bese kube ile ama-competition. Le ama-competition ngicela ukuthi akeni ihlaziye kahle lento ama-competition ngaphambi kuba niyigagamele. Yabo uma nje la abanye benu bathi siyakuyimpucuzela yabo. Into ento sithi niyakuyimpucuzela. Okay, umbuzo nakho-ke lakhona. Mina ngisoqashiwe ukuyimpucuzela. Njengoba ngithi ufuna 100,000 ngonyaka udlule, manje ufuna 200,000 kulo nyaka, singavumelani nithi angiyi. Nizoba yini? Sohoxa. Angithi lapho kwempucuzeko kunomculo ohlala ebhalanzini. Yabo? Oyinto engekho kimi, yabo. Amanda! Ningabalandeli manisuka la nitshela abanye abangekho lapho ukuthi yonke into esiyenzayo ngesinqumo sisithatha ngoba sekuvume iqhawe. Indlela nengicabanga ngayo ngizifane nayo. Mina ngicabanga indlela yokujabula. Lama competition ehambe thina kakhulu. Ama competition anabantu abahlala etafuleni bexoxe. Yes. Uplane ngami. Ngithola uplane nina ngapha ngiyajabula nazi nithi siyovotela iqhawe noma nithi siyahamba siyoseka iqhawe endaweni yokuthi ngani. Ngimpucuzeke ukunitshela. Ufuna ngikhume komningi beni. Abadlali baningi ngoba ngisuke ngiqashiwe lapha. Uma ngiqashiwe lapha kufuneka vele ukuthi ngifike, yabo. Kodwa ngicela ukuthi ningayibeki phambili lento yama-competition. Ngoba into yama-competition mina ngihlangana nayo. Ngizama into yama-competition. Futhi-ke mina niyazi into engidume ngami ngokuzethemba. Into esingizethemba